Lezi izindaba zethembisa online. Right ake sikubingelele sikwamukele sawubona igama lami ngingumfanelo uPhenyi Bheshu ngingwakwaZanibe isibongo. Sikwethulela izindaba konke okwenzekayo endaweni yaseThembisa, Ivory Park, Rabe Ridge nezindawo ezisungezile. Right ake sikubingelele igama ngumfanelo uPhenyi Bheshu wakwaZanibe. Into eyenzakalayo kwenamhlanje siyazi ukuthi kuhlangana 50 years ilokhu ke kwaba neuprising le endaweni yaseSoweto. Uma ngabe ke sikhuluma ngoJune 16 kwakunyaka 1976. Namhlanje ke sibiziwe sila lapho ke khona izingane esaziyo ukuthi ke zilondoloziwe zigcinile nazo wogogo kanti ke abe vintage girls ibona basimemile bathi ke banomcimbi in celebration of iJune 16 okuyi uprising. Ake sizwe ke kubona ukuthi ngabe kuhamba kanjani. Sanibonani mphakathi, igama lami nguNonkululeko wakamtshali, ngihlala eThafeni, ngifounder ye-Vintage Girls. Vintage Girls is an organization that develop a girl child. Namhlanje sihlangene nabogogo abaphethe izintombi. Isizathu sokuthi sihlangane sicelebrate iJune 16. Esandleni sami senxele ngihamba nogogo Dina, ngihamba noSesilelo, ngapha esandleni sokudla ngihamba noZana Nokuthula nogogo Mazulu. Namhlanje sihlangene ngokukhuthazana ukuthi masiqhubeni lento yokuphatha izintombi. Kubalekile ukuthi izintombi zigcine. Azigcinele umshado kuphela. Ukuba nabo siyabakhuthaza ukuthi imfundo ibalekile. Njenga namhlanje njoba celebrate iJune 16. Kusho khona ukuthi kumele siqhubeke sibagqugquzele ukuthi baye esikolweni nalabo ahluleka khona sikwazi ukubasiza ngoba ngaphandle kwethu nabo angeke siyibone impumelelo. Namhlanje ke njengoba sihlangene ngokuthi sibonisane ukuthi siqhubeka kanjani lenqolo yokuphatha kahle izintombi emphakathini wangakithi waseThembisa. Ngihambe noZana Nokuthula noSesilelo bazongilekelela. Bonani mphakathi waseThembisa, okhulumayo uNontethelelo wakaKhoza, umphathi wobuhle bezinkanyezi, igroup ese Ivory Park. Namhlanje simenywe la emcimbini we-Vintage Girls ukuzobungaza ke iJune 16 nokugqugquzela izintombi ukuthi asigcini ngokuhlola, asigcini ngokuphatha kahle.
kodwa ke nemfundo ibalekile nanokukhumbuza ukuthi intsha ngo1976 akufanelanga ngabe ifele ubala ingakho ke sila ukuthi sizogqugquzela ukuthi fundani matshitshi fundani ephambili ngiyabonga. Sanibonani mphakathi, okhulumayo uZanokuthula wakaManana, ifounder yeintombi zobuhle bekhamba ngaphansi kwamatshitshi kaZanokuthula. Ngaziwa ngogogo wama-2000. Ngiyazi ukuthi ngibukeka ngimncane ngunomehlo omncane kakhulu, kodwa ngiphethe vele intombi. Ilanga la namhlanje lisho likhulu kimi because esikhathini esiningi ngazange ngalithola ithuba lokuthi ngienjoye ubungane bami, ngangihlala ngizivalele endlini. So namhlanje ngithe ugogo Nkulima kathi uyasibiza athi size la, ngabona ukuthi ithuba elihle kakhulu ukuthi ngikhipha amachichi endabeni zamaphathi ama-pens what mabasuke beze bazohlangana nezinye intombi ngoba kuko konke lapho bajwayele ukuhamba khona bafike babhema izidakamizwa baphuza utshwala uthola ingane seyidlwengulwa. Sinenkinga yezidakamizwa zamamayileni ngoba nezintombi eziningi ziyakwenza lokho. So iJune 16 iyenza ukuthi abantwana babone ukuthi i-youth yaka 1976 yafelani. Siyazi ukuthi manje intombi zethu asisamithi, kodwa intombi zethu ziyashesha ukufa ngoba sifuna uku-experience izinto eziningi ezirong ezenzakalayo la emphakathini. So ngiyafisa kakhulu ukuthi abazali abasahleli nezintombi emakhaya bangayicwasi lento yamatshitshi, bezwe izinto ezirong ezikhuluma estradeni ukuthi sizenzani intombi noma kungekho lokho. Ngiyafisa ukuthi babadedela abantwana beze bazohlanganyela nathi. Ngigqugquzelela kakhulu izintombi ukuthi ngoSeptember nge-11 zonke izintombi zaseThembisa sishona emhlangeni emkhosini omhlanga wezintombi lapho sobe sihlangene khona sonke siyintombi nezintombi ezibuye eEastern Cape, intombi ezibuye eKZN, lapho kuzobe kumnandi khona kakhulu. Ngiyabonga. Igama lami ayabonga wakwaDlamini, eintombini ngaziwa ngoSicebe. Namhlanje sihlangene ngomhla ka-16 June sizo-celebrate usuku lwentsha, sizogqugquzela intsha yamantombazane baqhubeke baziphathe kahle. Ngiyabonga. Sanibonani, igama lami ngUthandwa kaShabalala. Ematshitshini ngaziwa ngoSomhlophe. La sizobungaza usuku lwentsha elalula imfundo. So sihlangane la eThafeni siyintombi sizoyijabulisa. Ngiyabonga. Sanibonani, igama uLondiwe kwaVilakazi Sibongo, ngiphuma phansi kobuhle bekhamba. Size la ukuzobungaza intsha nokuzobakhumbuza ngokubaleka kokuziphatha kahle uma uyintombi. Usuku lanamuhla is not only about ukucelebrate intsha but ukukhumbuza intombi ukuthi indaba kufanele baqhubeke bazigcine nokugcizelela ukubaleka komfundo nokubakhumbuza ukuthi it's not about ukuba itshitshi but it's the manner in which they articulate themselves in the society. So usuku lanamuhla sizobungaza nabogogo abasihlola njalo. Thank you. Sanibonani, igama lami ngu-Anovuyo Kokhwababa, andambindede ndihamba noMaZulu from ubuhle bamakhosazana. Namhlanje azanga ukuzohlala sibukane kube umagida sibhekane, epha sizofika sizobungaza usuku lwentsha. And akususuku lwentsha nje kuphela solibungaza namhlanje, sizokhumbuza intombi ukuthi kungani kufuneka beyigcine behlele beyintombi. Siyabonga.
Iya-ke muzwa kwethu na uyayibonela-ke ubuhle nalapho-ke iy'ngane-ke igitha khona-ke ingoma kumnandi-ke kudelile uzwile-ke nogogo nabo-ke bekhuluma iy'nkulumo ey'hlukahlukene ey'hlabahlosile bebalula-ke nanokubaluleka kokuthi-ke iy'ngane y'kwazi ukuthi ziyilondoloze bephinde-ke futhi bethu ukubuka nokubaluleka kokugubha-ke lolu suku lwamhla iy'nsuku ziyi-16 kuyo inyanga kaJuni. Ezindabeni zethembisa online igama lami ngingumfanelo uPhenyi Bheshu ngingwakwaDzanibe isibongo ngihamba ngedwa-ke uThabo uTabiya Sibiya ubanele uBrazo Sondlo ekhona naye-ke uSihle wakwangweni umbiko lona siwuqophe endaweni yaseThafeni khona la eThembisa.